bephinda beba bakhulu kakhulu abalimemile lelo themba. Lomculo nomdanso nenqephu endaweni yokukholwa ikhona okubuyiswa usizi oluphindiwe, usizi lokuthunjwa kwemiqondo yabantu noma sebethi bakhululekile. Inqondo yabo ingasafiki ngisho ethembeni abazenzelel lona, ithemba lezinyanga nezikhali ezinhlobonhlobo. Usizi selusondele mawala. Kulowo mzuzu kuba khona abasondela ngokweqiniso, kanti basondela kubantu othemba labo selikubo. Sekukhona nabakhulu, sekubatshazwa bona endaweni kaNkulunkulu. Basuke bengazi ukuthi basondela kubantu ababengcwele, khathi beshiwa yile yangelosi. Kepha basala babuthatha lobo bungcwele bakuphosa esiweni ngezenzo zobumnyama. Base beyadlula emhlabeni, ngoba leso sikhathi sifika kunoma ubani. Indaba yasisala nabe bemenywe asebehambile, abasele ababonanga ukuthi abaziyo ngaleli themba sebesele nalo abasekho phakathi kwabo, ngoba nabo bebelibele ubumnandi nokudansa nenqephu. Baba babili babe bathathu ababonayo ukuthi akuseyikho noma indawo kusayiyo eyayinobungcwele nethemba elivela kuphezulu, kepha lokho akuseyikho. Bese bebabodwa ababuyele emuva, babe bodwa abaqhubekayo, babe bodwa abazuzayo ngalobumnyama osekuxaka abaningi obashiwa ababe ngaphambilini. Babe bodwa abadidekile, babe babili babe bathatha bathi, Nkosi, sibizwe ukuzwa udumo lwakho, besingazi ukuthi sekuwudumo lwesibaficile. Sihawukele thina bantwana bakho. Baye bakhale kakhulu ngethemba lokuthi uNkulunkulu uzobezwa. Impela usuke bezwa, bese phendula amehlo, impela babone abamlangazeleleyo ngokweqiniso, abangabekile okuningi ezinhlizweni zabo. Ubabona kanye nabo bonke asebebalwe ngenhla, bese ephendula ngokuthi, ngiyanizwa, kepha ngeke ngisaba phakathi kwenu. Ngizonakhela ikhaya elisha. Udumo lwami luzozwakala kulo. Sondelani nizophepha ngasemabhaceni, abaphosele intambo yothando lusha oluhambisana nale ndawo engenasici. Abanye bayibamba bawele, abanye bangabaze, iningi lisale. Aphinde uJehova athi, bambani intambo. Kusayimi lona enginibizela ekuqaleni. Ngisahamba nayo ingelosi engangihamba nayo, kepha isenyamenentsha. Bangabaze, abanye bathi siyamazi lona, akangilosi ukhulele phambi kwethu. Kepha abanye bamkholwe. Nayo lengilosi iza nenkembo olimini, esika ngamandla aphindiwe ezinqondweni nasezinhlizweni zabantu. Iphinde ibe nenye inkemba esandleni, ecija ngayo imiqondo yabantu kabusha ngokubhaliwe. Abanamangana asemhlabeni
bayazama ukuyilwisa, kepha kwenzeki ngoba isuke ihamba namandla asezulwini, amandla angajwayelekile. Manje abayiboni ngoba isuke ikude nabo. Nawe noma yini ekude uke uyibone incane, uye ubone sengathi ungayibamba ngesandla sinye. Ubobuka inyanga ebusuku, kanjalo nenkanyezi, bese ubuka ilanga emini. Awukuboni kukuncane lokho ngamehlo akho na? Ukubona kukuncane, kepha lokho akusho ukuthi kunjalo, futhi akusho ukuthi ungakubamba ngesandla sinye. Kusayithemba lokuzenzela elidala lokho. Kusayithemba lokuzenzela elidala lokho. Into entsha abantu abayithandi isidalwa, bathanda asebeyijwayele. Noma endala baxaka abanandaba. Bona ngoba nangaphambilini bancamela ukukhipha uBarabhas, isigelekeqe esaziwayo encwadini, kunokukhulula owayezobakhulula, ngoba yena wayeza nento entsha, into abangayazi, ukuphilisa ngezwi. Le ncwadi incane kwabaningi, babona sengathi bengayibamba ngesandla sinye, kepha kunjalo, ngoba amagama kuyo ayasinda kakhulu, angeke anele esandleni somuntu. Adinga umqondo ongalihluzi iqiniso kanye nenhliziyo evundile. Abanye babona sengathi kuyishisa kungayiqeda, kepha akunjalo, ngoba amagama kuyo aphila kohamba nabo. Abanye bafisa ukumenzakalisa, kepha umuntu othemba lakhe likumdali uyohlezi ebhasophe nguye. Noma yimuphi umzali uma ethuma ingane yakhe esitolo, uye amemnyango ayibhasobhe ngamehlo, ayikhalime nangezwi ize ifike esitolo. Usuke ekukhathalele ukuphepha kwayo, efisa nokukuthola asuke eyithume khona. Kusuke